Bad. Eh? Uzivulela ama-angle ngokuhamba kwakhe. Yabona ngasibheke-ke lana-ke. Uthi-ke namhlanje udonse kwi-frontal lobe yamakhanda amabili. Angithi uNkulunkulu mengidala wangifaka amakhanda ku2. Ulengqongqoza kulona nje ubaphe So kuleli ubabheka ongqongqoza lapha phambili nje. Kunowengqongqozela. Khipha lokhu, Frontal lobe. Yeah. Inetwork yami idonse front Namhlanje uthi-ke ukubeka izandla kusho ukukhulekelwa abefundisi kwethu asicela bonke abafundisi abakhona etendeni isibusiso asithanda ukuhlala nasendaweni engasile kunezinto engezenzeke kuwena up until uzobe into ethile angithi uNkulunkulu mebusisa umuntu ubusisa umuntu ozobusisa abantu yebo mawubusiswa uzonikwa noma yini imvelo noNkulunkulu akubonwanga wena kodwa kubonwa abantu abasemva kwakho wena uyiplate lokuthi abantu badle lokho siyoxoxa lilanga yikho 99.9% kwabantu ababusisekile abantu abangekho perfect ngoba uNkulunkulu wayengabonanga bona ko Abraham uthi Abraham angibusisi wena ngibusisi izizwe Abraham I'm not blessing you but I'm blessing nations not you angibusisi wena but siyoxoxa ke lokho then into la sikhuluma ngobuntu ukuthi yebo ukucabanga ukuthi uzobeka izandla kuzobusiswa uyozumila impandla uthandazela akube khona umuntu ekhaya ukini isemsebenzini ozokubonga nje and say thank you okwesibili izinto ezokhiye ukuthi ube umakoti kusasa ube indoda eqotho ube isibusise sizweni inhlonipho respect izinto ezibalekile lezo zibalekile sinothisha sinodokotela sinamalawyers sinamakholwa sinani kodwa ubuntu umntshontshiwe nenhlonipho akube khona inhlonipho ke ilula ukuthi ukubona nje umuntu omdala isalukwazi siphethe kabi bese uzenze isindwa esindwa angicabanga ukuthi ihili lakho selingaqheshulo ukumphathisa ngeliqhephuka neteku lakho lingangcoliswa umnyathelo isiyudo igqokile ngicabanga ukuthi isingangcoliswa yileyo mpuphu umphathisile umuntu omdala uyazince impilo umhlaba mawunyathela ufuna ukuhlonipha hamba phezulu amaqala uhloniphe umuntu omdala umsukumela ebhasini ebonga angithi yes ebo lelo zwebonga unebhadi mawushada nendoda engakazi bongwe ngoba usesihogweni awushadile nesibusiso umuntu akaza bongwe then asibuyise lenhlonipho njalo ukuba isikhathi besikhona besisoxoxa sikhuza umhlola ukuthi lento iyadlula kuminithi yabantu abahlukumeza abantu abaphila nebala iyo yonke into leyo ekhubazizwe ination kufuneka ingancengwa leyo nto kungancengwa ngoba kunezinto ezidala ukuthi singaphili kahle uma imvelo isisibuka sizenza irrespect inhlonipho even ukuphuza utshwala abubusha budala naseBhayibhelini iBhayibheli libhalwa nje uNoah udakiwe Genesis libhala utshwala budala kodwa yini umehluko phakathi kwabantu abaphuza manje nababephuza kudala mabephuza abantu ubethi uma esephuzile ubaba abemnandi kumama ngolimi lamanje abe romantic ingane adlale nazo bese kuthiwa ubaba usemnandi manje abantu bahlulwa utshwala uyashaya wena uthuka inhlamba uyaphoxa ushaya abantu uyisiphoqi bekuyihlazo kudala ukuthi kunendoda ehlulwa amanzi uhlulwa amanzi wena utshwala hayi ukuthi wrong ngalendlela esingasho ngayo bube wrong manje abantu sebedakwa ubone ukuthi nanga umuntu ehlulwa amanzi kudala musuphuzile ububa mnandi kwankosikazi wakho bethi mebugaya utshwala kugayela ungashongo ngoba uyazi ubaba ngifuna aphuze ngoba once wathi kancane usemnandi useyaxoxa uvulelekile yonke into manje ihlazo ubona umfana exegwa yijini eyaphuzela notshwala ihlazo lonto wena ucathi uyadlisa ihlazo futhi namantombazana wasile uyilandela kanjani into enje nabafana basile uyilandela kanjani intombazane esinje
ngoba kufuneka mawuphuza uphuzela ukuba mnandi hayi lento osuyiyona osuyenza uhluphisa likwaze ekhaya uhlupha ikhehla uhlupha abantu bakini uhlupha yonke into inhlonipho ayibe khona respect is very important ingane zitshelwe lezi zesikole yabona ezeyifunda koma Dirishak funde Mandiyeni kufunde Belungweni lezi eziqina kakhulu umzali akayitshele lezi eziqinayo umzali akayitshele ngani yami ukuze ukhule kahle uyasibekelela uma umzali umuntu omdala memile awuhlali phansi lokuciphisana neselfoni sukuma sitshela ingane sicathulise kulezi ntwanyana ezincane atshela uthisha naye atshela yini ingane lezi umzali nje obula awuzelanga isala umzali sitshelwe sabafundisi yini isonto sitshelwe sabantu sicathulisane ngoba ayikho uhulumeni into angayenza uma ephethe isizwe esingenayo imfundiso kodwa sifundile ngoba kuyingozi ukwanda kwabantu abafundile kanti imfundiso ayikho and imfundiso itholakala ekhaya yonke lento eyenzeke emhlabeni iyimphumela yokuthi amakhaya afile mangathiwa kulungiswa iningizimu Afrika kuyofuna kuqalwe emakhaya kuqala ngoba kunento ikhansela engeke layisho enganeni engakaze kukhulunywe ukhakhayini kulona kunomfana ongakaze akhuzwe nje othi mawumkhuza kuphendule ngenhlamba lento ekuthiwa ukukhuzwa akayazi so uyingozi umuntu okukhula imfundiso ingekho yindaba abantu sizwane nabo mangikhuluma this is not a motivation umuntu uzwa izwe bekufanele alizwe ekhaya izwi lika baba then wonke umuntu ithi mawunengane uyincenge thina singama Afrika kwakona nje ukugqoka ijini ebizayo kanti awondli wakhuleliswa kwashiya kanjalo leyo nto usungaphansi kwesilwane mawenza njalo ayingaloku incengo into enjalo ake sibuyisa unembeza wonke umuntu onengane zehlisi yaphansi ufuna ukudoba isibusiso size kuwe ube yiblessing musu ukujabula kakhulu kanti ingane iyakhala andilambile inyembezi zengane zingozi uzobona izinto engakulungeli yonke into uma kuyohola imali yeqolo uhulumeni esinika amasenti asingenza amakhanda ngalezo zinto imali yezingane le yakube khona inhlonipho makunesalukwazi esihola impesheni ekhaya ukudla nje imali esalukwazi yempesheni qalekiswa it's a curse ubona izinto asesilungeli izalikwazi zigqoka iphini ifelilodwa for unyaka wonke zihola impesheni akekho cabangayo kuthi ake sithengele ugogo okuyiphini ifana nje elisha kwakudla imali nje yesalikwazi idliwa yithi size sijabule ugogo uyahola kusasa naye nkosami ubumnandi ukondla thina sabazukulu kanti asazi kunezinto esizitholela isiqalekiso kuzo ngizothi mawunezingane awukuthanda ingane yakho ushone phansi mawunonkosikazi thanda umngakho sizoyixoxa next week lokho ukuthi yini impilo sobe sithi life is like a casino yakhumula makushova amaphepha sizongena lapho but ke abantu bazi zonke indawo sizoya kuzona ngizoba nje iJoburg iyasikhalela mhla 22 ngizongithatha uJoburg mfethu mhla 22 bazolibona ikhanda lami mhla 22 ngiseJoburg nginendawo 3 Anglo building e56 Main Street but sizomemezela kahle ngizobe